Sometimes izinto kulomhlaba esiphila kuwona noma empilweni zingashintsha kungalindele muntu. Sometimes impilo yakho mfethu kulomhlaba esiphila kuwo ingashintsha ungalindele. La kulomhlaba ayikho into ongathi ipermanent when it comes to ukuphila impilo. Nothing is permanent. So izinto zingashintsha ungalindele. Ngiyakuphi na? Thina sazi abantu thina abazalelwa emakhaya bezalwa ubaba nomama bezalelwa emshadweni. Bazalwa bakhuliswa abazali bobabili, both parents. Abazali ababe right ngokwesimo somnotho. Wakhula umuntu waze wabe mdala engakaza aswele. Into ekuthiwa ukuhlupheka ibukela le kude. Waze waqala naye wazenzela imali yakhe naye. Wasebenza mawukuthi uyasebenza, wathenga imoto, waba nomuzi, waphila impilo ngalendlela athanda ukuthi ayiphile ngayo. Sazi abantu abakanjalo thina. Kwahamba yashintsha impilo. Wathi usiyabheka abazali abasekho. Wathi usiyabheka nendlela zokufaka imali ayisekho, mhlawumbe umsebenzi usuphelile. Wathi uyabheka usihamba ecela. Impilo ingashintsha out of nowhere. Into ayengakazi ayicabange. Into ayibukela le kude. Kodwa wabona isiyenzeka kuye. Wadlula emhlabeni ehlupheka. Wadlula emhlabeni engenalutho, esengasanamoto, engenabazali, esengasanalutho, engenankosikazi, mhlawumbe engenazo ngisho izingane. Impilo ingashintsha out of nowhere. Ayikho into epermanent negarantiwe ukuthi le iyohlezi kanje forever. Thina sazi abantu thina othola ukuthi akazalelwanga emshadweni. Ukuze nje umuntu athi mina ngeke ngizwe ngento engazalelwanga emshadweni. Sazi abantu thina ongazalelwanga emshadweni. Wenze nje ubaba wakhe ngalendlela yenza ngayo, le ndlela ejwayelekile ukuthi umuntu amithise bese yahamba ayothatha lo amthandayo ashade naye bese yeshiya le. Wazaleka kanjalo, wakhula ekhaya ehluphekayo. Mhlawumbe wathi wayesondeza kubaba wakhe loyo kwasho ukuthi baba akanasikhathi ngoba useshadile. Usenonkosikazi. Wakhula ekhaya ehluphekayo, wakhula emndenini ohlupheka. Sekwaziyo ukuthi umndeni wakhe vele uma ufuna umndeni ohluphekayo nanke umndeni okwasibanibani, wona umndeni ohluphekayo le ndaweni. Zonke imvinthelika ezisala kuthina ziyakubona. Wakhula ekhaya kanjalo. Futhi nalo mndeni akhula kuona nabadala kunaye bakhula behlupheka, nabanye futhi nababehlupheka. So kwama generations ahlukahlukene mhlawumbe igabe ezintathu behlupheka. Sazi abantu abaphuma emakhaya kanjalo thina. Kwahamba bathi babona abantu nangu lo muntu usethola umsebenzi, bathi babona abantu nangu umuntu elungisa kubo, bathi babona abantu nangu umuntu oseganwa, nangu umuntu esakhe umuzi. Wadlula emhlabeni ewumnumzane enomuzi eselungisile ekhaya, wabuyisa isithunzi, wakwenza konke. Sazi abantu abakanjalo thina abasuka out of nowhere. Izinto empilweni yakho zingashintsha out of nowhere. Ayikho into epermanent. So if you understand ukuthi le emhlabeni ayikho into epermanent, kunezinto eziwu2 ekumele ukuthi understand as well. If wazi ukuthi impilo ayikho permanent and izinto zingashintsha, kunezinto eziwu2 ekumele ukuthi uzazi. Uma ukuthi unakho konke, mhlawumbe njengamanje unenhlanhla kuba noma nobaba, unekhaya elistable and unabazali abayikhathaza ngawo ukuthi uzolala udleni. Now mhlawumbe futhi uyasebenza unekhaya right, yonke into right nje. You must have gratitude. Uma ukuthi futhi into sekuhamba kahle, you must have gratitude. Gratitude ukunderstand ukuthi lento nayo can be taken away. Lento nayo njengamanje kungasa ngelinye ilanga ungenayo yonke. You must have gratitude. If une gratitude uzonyathela ngokucophelela emhlabeni. Awuzoba arrogant, awuzoba cocky, uzobaza abanye abantu, uzobasaba abanye abantu ngoba you understand ukuthi lezi zinto enginazo njengamanje kungasa ngingenazo ngelinye ilanga. Yabo, you must have gratitude if ukuthi unayo yonke futhi into. Bakhona abantu abakanjalo abanayo yonke into. Angimele sikufihle lokho.
bakhona abantu abangakwazi inhlobo ukuhlupheka futhi ekubukeka ngathi abasoze bahlupheka empilweni yabo, yabo. Basebenzelwa abazali, amagama abazali babo, yonke into nje kubona imane yayifikela nje, yabo. So mfethu, have gratitude and understand futhi ukuthi even if ngisho usebenzile mhlawumbe ususebenzile kanzima, wasebenza kanzima, wakhula uhlupheka, right? Wasebenza kanzima, wakuthola, usunezimali, usunayo yonke into manje. Noma ngabe usebenze kanzima mfethu, still you need gratitude. If izinto ihamba kahle kuwena, you need gratitude. Yabo? Ungabi arrogant because kusangashintsha. Noma ngabe ubuphuma ekuhluphekeni, usangabuyela futhi khona futhi ekuhluphekeni. Yabo? So kubalulekile ukuthi u-understand ukuthi konke lokho onakho njengamanje can be taken away. Kungasa ngakusasa kungekho konke. La emhlabeni kunabantu mfethu ebebekade besebenza kanzima. Mhlawumbe uyasho ukuthi mina I worked hard, imali yami ngisebenze kanzima, I can do whatever I like, ube arrogant, ube cocky nani. Ngisebenze kanzima ukuthi ngibe la ngikhona. Kunabantu mfethu bebekade besebenza kanzima ukudlula wena. Double mhlambe wena. Kodwa bashawa ukuthi iside lenhlanhla alibanga ngakubona. Ababelunge ngaphezulu kwakho, ababenenhliziyo ezinhle ngaphezulu kwakho. Yezwa? Beyikhandla ngaphezulu kwakho, bashawa ukuthi iside lenhlanhla alibanga ngakubona, badlule emhlabeni behlupheka. So you must have gratitude for izinto onazo. Bese siza kumuntu othi mina ngazalelwa ukuhlupheka, abazali bami babehlupheka, abazali babo babehlupheka, thina sizahlupheki nje la ekhaya. Ngisho endaweni kuyaziwa ukuthi umndeni uhlupheka nanke loya mndeni loyo. Mfethu, ayikho into permanent, ayikho into eguarantee kwashaya isitembu kwathiwa lo mndeni lo uyohlupheka kuyoze kuphela umhlaba. Yabo? Lo mndeni lo yaweyicebi uyoba yicebi kuyoze kuphela umhlaba, ayikho into kanjalo. So kuwena othi uyibuka ubone ukuthi hayi mina impumelelo ikude nami, anginankosikazi, anginamoto, anginamuzi, anginangane, anginalutho nje. Kuwena mfethu obuka kanjalo, things can change out of nowhere. Kodwa if uku-understand lokho ukuthi izinto zisangashintsha and ayikho into permanent, you must understand this. If ungenalutho njengamanje, you must have faith. You must have faith. Yini faith? Ithemba lokuthi kuzolunga. Faith ila khona usuke khona utshela umqondo wakho, utshela ukuthi kuzokwenzakalani, kuzoba njani. One day ngizoba nonkosikazi, ngizoba nomuzi, ngizoba nezimoto, ngizoba nezingane, ngizodlula emhlabeni ngumnomzana, ngizoba nesithembu. Yabo? One day ngokhuluma phambi kwabantu, ngibanika iyalo, ngiyokhuluma phambi kosomabhizinisi. One day ngiyobizwa enkampani kuthiwa ngizokhuluma. Yabo? You tell yourself ukuthi kuzokwenzakalani. You tell your subconscious mind, utshela umqondo wakho regardless of ukuthi isimo kusona njengamanje sikanjani. Mhlawumbe njengamanje ulambile, mhlawumbe njengamanje uhamba uhlala. Yabo? Mhlawumbe njengamanje uhlele endlini ebhodlokayo, but you tell yourself le ndlu ebhodlokayo yophenduka isitezi one day. Yabo? Le ndlu ebhodlokayo yophenduka isitezi one day, abothi abantu mabedlula basibuke. Yabo? You tell, it's auto suggestion, telling your mind what is going to happen. You command your mind ukuthi ucabangeni. Into once wayicabanga wayikholwa izokwenzeka. Unless kube ukuthi ke you tell yourself ukuthi mina ngilutho, you tell yourself ukuthi mina angidalelwe ukuhlupheka, you tell yourself ukuthi mina ngiworthless, then kuzokwenzeka nalokho futhi. Kodwa faith is telling yourself ukuthi kuzokwenzakalani. It's auto suggestion. Ungabuki isimo okusona njengamanje because isimo singashintsha out of nowhere. Izimo ziyashintsha. You must have faith if ungenalutho. If unakho konke, you must have gratitude because all you have can be taken away and you can be left with nothing. And if you don't have anything, you can have everything. Have faith. Sabonga kakhulu.